Oh bogogo nani makhehla. Nani zalukazi. Nine nihlala lapha kade. Siyanicela ukuba nilethe ukuphila emhlabeni. Esemphelandaba la. Mawuthi uyinkunzi nje. Kade ukudla izinto uyazazi. Ungathi uyazazi ungakafiki la kimi. Indoda nje ezethembayo mina. Nami futhi ngiyamthanda umuntu ozethembayo. Esemphelandaba la indlu yokuphila lena. Mawuke wangena kuyo. Kuyisole. Ungibambele nje 30 minutes lapha kade. Ngizokuvuma ukuthi uyindoda. Ayi. Ngeke kube iqhawe ungakazili izimpi. Ngeke kube inkunzi. Ungabekwanga. Ela ngisitela khona abantu la. La ngigqumela khona abantu la. Abanye bayabaleka. Abanye bayaquleka. Abanye bayakhala. Abanye ipoliyane ziyaphuma. Kodwa engufuna ukuthi abantu bakithi baphile ngenkani. Uhlaleleni. Uhlaleleni. Ulinde bani? Imbila yasela umsila ngakho lokho. Kusukuma kubalulekile ngoba ukuphila kwethu emhlabeni kuyichance esiyibolekiwe. Kubalulekile ukuthi ngenze engufisa ngisaphila la emhlabeni ngoba ngale kwethuna kusekho ukuphila. Sayifuna impumelelo. Hayi mina hayi ngemagic. Ngasondela nje uma uyindoda engayithandi imagic sike singene la sihlale nalamadoda lapha kade. Sibone ukuthi sizosuka la siyephi. Siyabona.